Ekukhuleni kwami bengilo mntwana lo ongathandeki. Yazi ukuthi esikoleni bengingenabo abangani. Ngibabuka abanye abantu oclassmates bami bejola besemathandweni. Ngithi nje angisabaweli nami ukuchobozela. Ngichobozelela umfana. Kephi khona ngoba mina ngelunch bengigcina sengihleli ngedwa eklasini cause nje akekho umuntu ofuna ukuhamba nami. Angithandeki nje abantu abangifuni. Mama ngithi ngiyayibuka esibukweni madoda ngimuhle nje. Kanti inkinga yami yini ngisingazu ngichips wena ngiyabadlula labangani ngithi ngiyayinuka amakhwapha kanuki ngiyinuka itsho ayinuki nayo kanti kahle inkinga yami ikuphi yini inkinga cause anginuki angixhifizela anginasidina anginanduna yini inkinga abantu bengangithandi. Ngigcine manje sengidecide ukuthi cause abangani angibatholi angivelana nje ngibe umngani weincwadi ngidla incwadi ke manje ngiphuza incwadi ngikhabula incwadi bafethu nasesikoleni ngiphase ngama flying colors ngithole umfundaze ongiyisa enyuvesi. Hake bafethu enyuvesi ke nakhona kube yileso mina ngaze ngaqeda iminyaka yonke engayifunde enyuvesi ngingakaze ngishelwe engekho umfana ke wangishela nje wabeka amagama. Ngisho nalaba nje angazi ngizothina abafana labadelelekile abakazi nje babeka amagama bathi 1 2 1 2 3 la kumina. Ngisho nalaba basuka koZululand laba bathi intombi ayidlulwa isketi adlulwa babezidlula ke sami nginitshele isketi. Ake nase university ke bafethu cause ngangithola ibhazari like ngangiqala ukuthi ngithole ifavor empilweni yami lapha incwadi ngiyihabula okokuqala okugcina. Ngagraduate ke bafethu ngathola umsebenzi a beautiful job because ngangiphase ngama flying colors ngathola umsebenzi kwenye inkampani yalento ade ngiyifundela. Hayike futhi mengifika emsebenzini kube yileso ke bafethu abantu emsebenzini abanginyanyelo kwala abangifuni baxoxa bodwa bafriendana bodwa. Hayibo kanti mina ngageza ngamanzi esidumbu yini why ngingafunakali yabona nje ngayi-understand lento yami. Nakhona emsebenzini ngipronyotweke manje ngoba ngangifocuse kakhulu emsebenzini kuthiwa sengizoba nepartner ipartner sizosebenza nayo close ipartner bivelana ifike ibe namamudi ingafuni ukungikhulumisa ifike nje ibe bonakala ukuthi ngiyayicefezela ipartner yami nje ingafuni ukuzwa lutho ngami. Hey ingiphathe kabuhlungu bafethu lento ukuthi yini kahle lento why ngingathandwa ezweni kanti yini lento engiyenzayo wrong. Mengikhuluma abantu noba thiwa ngiyaxoxa abantu abangithandi ngicina sengixoxa ngedwa mengithuli futhi ngithulela abantu abangithandi khona kunjalo. Kuthi ngelinye ilanga ngilele ebusuku ngiphuphe yabona ngiphuphe iphupho liyakhuluma ukuthi lude uhambo engisazolihamba kumele ngithathe lo hambo ngoba uhambo libalekile luselude lona luzoba nzima kodwa ke amandla ukuthi ngilihambe nginawo ngizalwe nawo ngiphiwe wona. Hayibo bafethu unandi liphupho liyangivakashela selingivakashela njalo ngize ngivuke ebusuku ngilule nginga-understand usikwenzakalani yabona nje lo hambo ngibona ngihambe eindaweni engazazi nje ezigodini ezithusayo igodi ezisabekayo la ephushweni ngizama ukugugula le igodi angiboni nokuthi kuphi angiyiboni le igodi leli nanti iphupho lingibelesele lithi uhambo kuzomela uthathe uhambo lo hambo ozolithatha angeke lize libe lula kodwa kusalayo uzophumelela. Hake bafethu ngicela ukukutshela ukuthi after nje ukuhlushwa leliphupho noma thiwa ngivuka ekseni ngiyageza ngiyemsebenzini ilanga leli lokugcina engahlushwa kakhulu naleliphupho la engaliphupho ubusuku bonke ngathi mangabe ngifike ekseni emsebenzini ngithi ngiyayibuka ngigqoka ama slippers angifakile izicathulo Jesus Smakade Jesu Maria makwenzakalani ngami because umsebenzi wethu kucompulsory ukuthi ube formal mina ngigqoka ama slippers. Hake iboss ifone isho ukuthi ifuna ukuthi ngokukhulu ukusheshsha ngekhompyutheni bafethu ngicela ukuthi singadelete yonke into kwisystem yasemsebenzini. Ngaze ngabona ukuthi hayi cha la sho ukuthi ngizophambana ikhanda angigoduke ngekhaya ngiyoyihlolisisa ukuthi kwenzakalani ngami because kuyacaca ukuthi lo hambo lo lekuthiwa ngizomela ngizolihamba shuthi kuyadingakala ukuthi ngilithathe ngoba ngizohlanya phela ngizohlanya inkampani sengidilisa izinto ezibalekile if kwangena server enkampanini ngabe lezo zinto lezo ayitholakali. Shukuthi endlini yami eya endlini nginemibuzo eminingi ekhanda lami uthi kwenzakalani
Ake bafethu ngifike endlini ngihlale phezu kombhede. Ngihlale phezu kombhede ngiyacabanga nje stress singiphethe ngicabanga le ndawo engihlezi ngiphupha ngithafaza kuzona. Hake bafethu ngizumeke ngisagqoke yonke into. Ngangigqoke ngisho nezicathulo ngigqoke ijini ngigqoke ijacket ngazumeka bafethu. Ekuzumekeni kwami kwaze kwaba sebusuku. Uke wezwa mangabulala emini kodwa uzwa ubone ukuthi sekusebusuku kodwa ulele. Kwaze kwaba sebusuku ke bafethu ngilele kanjalo. Ayike kwabe ngathi ngiyaphupha ngazizwe ngathi ngiyaphupha ngihamba indlela ende. Kodwa ngiyayihamba le ndlela ngizizwe ngathi ngisephuphusweni kodwa okusalayo ngiphumile endlini ngayihamba le ndlela ngiyathafaza endaweni kumnyama ngithafaza ngize ngifike kwenye indawo engithafaza kuyona kuyingathi kumgede like kunomfula kuyasabisa lana kunezilwane zasendle ikhala eba ngumsindo kodwa ngisabi bafethu ngiyagaduzela ngishona phambili angihambi ngathi nje ikhanda lami libhekiswe phambili anginendaba nalutho oqhamukayo nginyathela kwasani ngiyahamba la ehlathini. Ngiwela omunye umfula ogalawelayo nguwele nje ngingabi indaba zalutho umfula yabo lo mfula lo omuka nezigodo uhamba nezigodo onamatshe ashelelayo kodwa mina nguwele lo mfula angasabi lutho futhi ngiphumelele ngaphesheya komfula. Ngithemba ngabe ngiphumela phesheya komfula ngabona ihashi limile laphayana ngoba khona ivoice ekhulumayo iyasho ukuthi nansi transport gibele transportini izokuthatha ikuyise kwi final destination. Ngigibeleke ngempela ehashini lelo angazi nokuthi ngiyaphi ihashi lingisaphi kusasemnyama cela ukutshela ngaguduzela nehashi kwaze kwasa hlwi mengabe kuqala ukukhanya la ngibeka ngaphambili kobunye ubukhosi nje ema buildings wakhona ama castle angikwazi mina kulobukhosi angikaze ngibone ngisho nasemkomegezini angikaze ngizwe ngalobukhosi. Hayike ihashi lifike litshekedule lingilahle lapho lingehlisa. Hawu mangabe ngifika lobukhosi ama security athi usufike le ntombazane dala isigodi salahlela ubusuku bonke sikulindile ukuthi uzofika. Hake bafethu ngisa-confused ukuthi kwenzakalani nginikezwe elinye igumbi elihle eliyi-royalty vele kuthiwa hayi hamba ogeza uzofica into zakhe zokulala sezikhona ufike ulale udaba lonke lizokhulunywa kahle mangabe usuvukile ngakusasa ekuseni. Kusekuseni manje shuthi bathi ngihambe ngiyolala ngizovuka ngasasa ekuseni udaba likhulunywe. Hake bafethu shuthi bangilethela nokudla bangilethela yonke into. Kwathiwa ngiphumule nje ngirest kuzokhulunywa ngakusasa. Hake ngicela ukunitshela ukuthi sengiyavuka ekuseni lana ngiyayibuza usikwenzakalani yini lento eyenzakala kumina. Iluphi lolu hambo lolu shukuthi mhlawumbe lolu hambo ade ngizolihamba seliphelile yini ngizokwenzani lana kwenzakalani ngami kahle. Family, before ngiqhubeke nestory sethu ngicela ningakhohlwa ukuthi uBuzz SA to all social media platforms uthathe incwadi yakaMatikuletsheni ugrade 12 incwadi yesiZulu ebizwa ngokuthiwa impi yabomdabu isethunjini wayishintsha wayenza imovie. Siyahamba ezikoleni sihambe sidlalela abafundi leyo movie leyo ungasithinta kuyona le number mangabe ufuna ukusibooka ufuna ukuzwa ukuthi ithini booking fee yethu per student or per school ezikoleni. Ngiphuma esikoleni ngiyahamba ngilibhekise ekhaya ngizwa ukuthi khasha la endleleni kodwa ngitshela ukuthi imbuzi ngoba emakhaya vele kunezimbuzi kanti akunayimbuzi la. Umfana wakaMseleku uhamba nabangani bakhe bacashe lapha emva kwesihlahla. Hayibo wasethelekile kumfana kumina angiphakamisa ngikuke batheleke nabangani bakhe ngibanjwe ngishuthe kwevenini. Ngiphaphama mina emzini wakhona lapha na kaMseleku. Umuzi wakaMseleku umuzi wezigwili banomuzi omuhle banezimoto ibona kuphela banezimoto endaweni. Cela ukukutshela ukuthi ngigungquziswe ke lana ke umfana kaMseleku uyazama ukungibamba kusho ukuthi nginamandla nginayeke hayi beze bazolekelela abanye abafana nomndeni wakubo ngibanjwe ngigeqeziswa imilenze ayithatheleke isithelo umfana wakaMseleku kumina. Hake ngivuke ekuseni ke sengiyakhala ke manje ngiyakhala phela kuyacaca ukuthi ngithwaliwe. Lapho ke ubhlungu inhliziyo yami ukuthi anginayo ichoice yokuyikhethela ukuthi nangu umuntu engithanda ukushada naye.
Hake bavuke ekseni umndeni waMseleku uthumele abelusi ukuthi abaqhube inkomo ziye ekhaya manje. Hake ziqhutsheke kwinkomo bafike ke nabo abantu bakaMseleku bakhulume naye ubaba ngoba phela kuzolotsholwa kade ngingalindelwe balethe inkomo. Ubaba kajabulile ngayo yonke lento le kodwa uma ngaphandle ubejabule ephaka umbona ukuthi uma ujabulela ukuthi indodakazi yakhe isizoshadwa eGwilini. Athumele lo myalezo kuma kumina ukuthi nje I must just relax and learn to love my husband. Ubaba wesoka ke lele lingithwalileke atshela ubaba ukuthi hayi umfana wakhe uyamtrainer for ukuthi kube yena ophatha ifamily business. So ingakho umfana wakhe decide ukuthi ashade ukuze yena akwazi ukuthi izintambo ayibeke kuyena mangabe responsible esonomfazi nenkosana ekuyiyona ezoqhubekisa iempire phambili. Achaze kuba uMseleku ukuthi hayi uyahamba umakoti lo uzohamba nomkhonyana wakhe bahambe bayohlala eThekwini la bazofike baqhubeke nempilo ke umfana ezama ukufunda ngebhizinisi. Ake sesiyahamba ke nesoka lami ke lana uMseleku omncane umjongeni Mseleku siyahamba ke nomjongeni sihamba manje sesiyohlala edolobheni because uyofundisa ibhizinisi. Yabona la endleleni inhliziyo yami sengiyithambisile yabo ngiyayibona nami ukuthi wow I'm a lucky girl umina kuphela oshade inkosana eundlalifa yeSigwili isigwili esinamabhizinisi eThekwini, the only family ehamba ngeimoto emakhaya enoxhaxha leimoto uxhaxha lama-truck uxhaxha la everything. Sho ukuthi mina sengizozala indlalifa ekuyiyona ezophatha wonke lamafa. Sifike ke vele emadolobheni hayi umfana ashaya umsebenzi every day in and day out ngize ngibambeke ngikhulelweke. Ake sihambe ke odokotela ba confirm ukuthi ingane yomfana. Ajabuleke umfana athatha amaphepha confirmation from odokotela awanikeza ubaba wakhe ke. Hayi ke ubhizi umfana ufunda ibhizinisi ubaba wakhe ke athi hayi ke mfana ngoba sukwenzile sukutshengisela ukuthi uyindoda ngizotransferela ibhizinisi kuwena. Hayi ngempela ke umfana atransferelwe ibhizinisi ubaba wakhe athi hayi ngizokutraina nje okwezinsukwana okwezinyangana mase mina ngiyahamba ngiyohlalela emaplazini ngoba sengikhulile ngiyiranela iplaza wena uqhubekeke namabhizinisi kube uwena ophatha umndeni wonke kube uwena owondla umndeni kodwa khulileka ngami nomfazi wami thina sizobe siphethe iplaza sizondlelwa yiplaza wena nje bheka umndeni wakho nakumndeni wakho ukhulisa umndeni wakho uzale kube uwena owondlayo. Ake aqaleke manje umnyeni wami angabuye endlini athi hayi uyasebenza cause ubaba wakhe usehande over business kuyena uzama ukusebenza uzama ukufunda umsebenzi uzama ukuphusha akafuna ukuthi ibhizinisi eselidrayivela survive iminyaka emingaka mase lifa ezandleni zakhe. Ngi-understandeke nami njengomfazi o-understandayo kuthiwa mangabe ushadile kuya-understandwa lapha you must be a wife e-understandayo ethemba indoda yayo eyikholelwayo. Because you need to trust your men. You need to ukuthi umkholele lento ayisho ukuthi mengabe ufuna ukukhulisa ibhizinisi ufuna ukukhulisa ibhizinisi. So nama was happy ukuthi ibhizinisi ulikhulisa nje ulikhulisela indlalifa yami le engiyithwele. Kwaqala manje kwacaca ukuthi hayi man ayisukani madoda akunabhizinisi elikhuliswayo la le ndoda le iyahamba iyoyiphuzela ichile nabangani ihamba iyojola ngoba bekabuye enuka phu utshwala engazazi nokuthi ubani umthole kunama lipstick kuphi kunonwele olulengayo lentombazana ubone ukuthi ilibeke ngamasibomu lo nwele intombazana. Ngiqaleke manje ngimbuza umyeni wami ukuthi kwenzakalani. Why ebuya enuka phu utshwala why abuya ngalala ekhaya umbona ukuthi udrained kadelele namantombazane ebona lama lipstick amantombazane why ngithola inwele zamantombazane kuyena. Hayi ke umnyeni wami avelane angibhongele nje ngolikhulula kasho ukuthi okokuqala mina kwavelane kwathiwa ngishade ngingakabi ready ima ngithola ama type wami wena usiyi type yami kwathi ubaba ngishade nentombi yasemakhaya ukuze intombi nezizothi intombazane nobuntu mina ama type ami lawa asedolobheni intombi esihamba nabo ubumnandi esihamba namaclub siphuza amatshwala ungaya nje wena eklabhini.
Ngokuhamba kwesikhathi umnyeni wami useyaqala ke manje uyangishaya, sengisichitha nje sengisidina la endlini. Noma kuthiwa kumele ngihambe ngiyo-check-a esibhedlela, okay sine-medical aid ke lekhaya sihamba iy'bhedlela ey'nkulu. Uyabona le y'bhedlela ey'nkulu akukho lula ukuthola ama-taxi, ngiyahlupheka bezingakabi khona iy'ndaba zo-Uber at that time. Umnyeni wami akangihambisi, ngiyahlupheka nje mengesibhedlela mengiyoklinika. Kuze kuye-ke lana esiklinikhi ngize ngigcine sengithola omunye umngane, omunye intombazane eyisitufuza nje njengami. Igcine isingipha u-lift, yabona ingishiya ey'ndaweni la engikwazi khona uku-accessa i-transport. And then we became friends nje, siyabonana esibhedlela. Ngelinye ilanga-ke ngifike ngino-blue eye. Useyangibuza-ke le ntombazane sikwenze njani, ngivelane ngikhaleke. Mesixukuza sinexukuza ngesikhathi esisodwa naye eklinikhi, yabo siyaqondana. Ngikhaleke ukuthi hayi yabona ngigcine sengimchazela-ke imeko nodaba lo myeni wami ukuthi umyeni wami ungiphethe kanjani. Athi yazi ukuthi amadoda-ke akanje adinga ukuthotshiswa. Uyabona nomyeni wami nami indlela njengoba enje nami ngamthobisa. Ngingakusiza nawe as soon as we give birth, ngingakusiza ukuthi sithole indlela yokuthobisa le ndoda. Ake after we gave birth sihambe-ke siye emawololohlweni ey'ndaweni la ekutholakala khona abantu abenza izinto zenzeke, ama-black magic, umlingo omnyama. Mangabe sifika-ke laphayana-ke ey'ndaweni zomlingo omnyama, uyafika-ke lo muntu wakhona uyangibuza ukuthi ngifunani, ngifuna ukuthi indoda yami yenze kanjani. Ayike ngimtshele ukuthi ngifuna ukuthi ilalele mina, yenze yonke into engiyishoyo kwasani, yonke into engiyishoyo. Kodwa angifuni ukuthi mhlawumbe ibe crazy in love ngami, cha. Ngifuna ukuthi yenze yonke into engiyishoyo. Mangabe ngithi ikhala isukuma ihayize. Sibuyeke emawolokohleni. Ngitshela indoda ngithi mina ngicela sithengise ibhizinisi. Ngicela ilithengise ibhizinisi. Ingatsheli umuntu emndenini ukuthi ibhizinisi ilithengisile. Ithatha imali ethengise ngalo ibhizinisi inikeze mina. Hayi-ke ngempela indoda yenze njalo, ilithengise ibhizinisi, inginikeze imali eyithengise ngayo. Ngimnikeze nje ingxenye yemali. Ngithi ngicela ahambe nemantombazane amaningi, enza amaphathi, ayividorize, ayishuthe, afake ku-social media, enza yonke le mhlola la ayenzayo. Afake ku-social media, athege ikhampani le i-social media yekhampani le kade kuyikhampani kababa wakhe le sekuyiyona ikhampani yakhe aseyithengisile. Angisho akwenze ama-social media kawathengisanga, akwenze ngempela-ke lokhu umnyeni wami abiza amantombazane, umbona amantombazane kudliwa utshwala, embambe emthinte emavidweni, athege igama lekhampani. Hhayi-ke ubaba wakhe agibele agijime ezeThekwini. Mekafika ubaba wakhe uzongibuza, afice indodana yakhe ayikho la. Athi hawu makoti, kwenzakalani, uphi umyeni wakho? Hayi mina ngithi yibo, umyeni wami baba angimazi, wangitshela ukuthi hayi uhambe ne-business trip, ukhona into ababhizi ngayo emsebenzini nezinto ey'ningi. Angibonisa u-social media, ngithuke ngikhale, ngisho ukuthi mina anginangisho nokuba no-social media, ngazi nokuthi yini social media. Okokuqala nje umyeni wami bekuney'nto ey'solisayo ukuthi ubuya late, usenokubuyela ukutshwala. Mangabe ngithi ngiyamconfronta angishaye, angilahlele le. Athi uzongibuyisela emakhaya nginto engafundile, yena akangichuzanga. Kodwa bengingazi ukuthi ugila imikhuba enjena ku-social media. Ngiphinde ngitsheleke leya kwami ukuthi ubaba wayo mangabe iconfronta ukuthi kwenzakalani, avelana ayitshele ukuthi angimfuni lo mfazi, angisamfuni, ngiyamdivorca, angimfuni, akaphindele la avela khona, and akekho umuntu ozothini, akekho umuntu ozongitshelani ngaye. Hayi-ke ubaba wakhe-ke ambize lo mfana, bahambe baye emakhaya kuyokhulunywa because akamtholanga edolobheni. Umbize ecingweni usucela afike ngempela ngokukhulu ukuphuthuma emakhaya. Afike-ke umyeni wami-ke umsele komncane. Afike-ke mekafika lapha emakhaya, ubaba wakhona ambuza ukuthi mhlola mini lo yenzayo emadolobheni. Ayaphenduleke owami womyeni asho ukuthi akasangifuni, ufuna ukungidivorca and there is no one ozoshintsha ingqondo yakhe. Ufuna ukungidivorca, awuphele umshado, akasangifuni, akangifuni, wayengithathe ingane, ima ebona abantu abafunayo, akangifuni nje. Acace nje ukuthi angimufuni. Meka lapha endlini sho ukuthi sobulalana, angimufuni. Acace
ngicacise phela ukuthi angimufuni. Ake angigaxe ngesihlukaniso umuntu wakhona ke vele hayi ke sihlukaneke mina nginankinga vele imali ihlukana nje ingakumina and akazi nokuthi ngizikhiphani kwenzakalani vele lo muntu ngimtshela isivele ngidivorce wangidivorce ngempela ke hake umndeni wakubo wathola after idivorce ukuthi hawu lo muntu le inkampani uyithengisile imali useyidleni namantombazane kuphi ezikebheni nakuphi ngihambe ke mina ngiyekubaba wakhe ngenza ukuthembeka ngisho ukuthi lo muntu lo inkampani wayithengisa kodwa besedideke kakhulu mangabe ithengisa inkampani imali yakhona eyidla ngayintshontsha engaboni because bekazavuna njengazi nokuthi kusele malini ngayintshontsha ingxenye yayo eningi ngayigcina so ngiyigcinele ngakumina udivorce nje uyitshela ukuthi akazi nokuthi ikhiphana akazi nokuthi akaboni nokuthi kunemali engiyintshontshile mengifika ke lana kubaba sengizobuyisela imali vele nami imali ngiyifihlile ngithathe nje ingxenyana ngizoyibuyisela kubaba ngisho ukuthi iyona mali kuphela engamene nje ukuthi ngiyintshontshe kule mali kade izavunwa indodana yakhe idlela hayi ke ubaba khona angitshela ukuthi yo sithuphethu somuntu ngamakhela iempire uyixhaphaza kanje lo baba lo athi ngoba bushadile nayo kwakhe ngizoyikaya phakathi le mali uthatha 50% wakho lo 50% ngizowuthatha mina ngeke sasinika isithuphethu because shothi ngizosigcinela sona ukuthi ngikwazi ukuthi ngibekele indodana yaso le ekhulayo ngizama ukuthi ngiyimultiply leyo mali leyo isalele indodana yakhe ngiinveste somewhere iyophumela indodana yakhe mangabe isikhulile. That's how I survived ke a relationship abusive a relationship yokuthi relationship iswa ngenkani ngingavumanga ngathwalwa that's how I survived nami ngayitholela iprofit angisho ukuthi try this at home nani nenze lobo buqili ukuthi ni control abayeni benu through imithi but I was just saying my side of the story ngakhulisa ngendodana yami ngazakhela my own empire iphela kanjalo ke indaba yethu iyolala ibonene ezitorini ezilandelayo ngicela ukusho ukuthi ifamily siyaxolisa kulabo bethenga amathikithi during kusukela ngolosihlanu umgqibelo isonto kade sinama issues amancane technical issues we are working on fixing those technical issues by the end of the day azobe solvekile bawathole ama movie abo siyanthanda kakhulu sikhulele ekhaya elifudumele ekhaya elinentokomalo uyabona nje sikhulela lo mndeni onemali ubaba usebenza umsebenzi omuhle umsebenzi omkhiphela imali ezinkulu ubaba la sebenza khona nje minister of something yabo minister of something kuhamba kahle nje ekhaya uma we housewife yabona sinokuphuma ama trip expensive ekhaya siyaphesheya angasezingakanani indawo phesheya sayivakashela ngisasemncane ayike yabona nje uyalibona uthando liyavutha ekhaya ubaba unokubuya emsebenzini ufica uma udlala ama roses everywhere usprinkle ama rose everywhere ugqoka inamba uyabona nje ekhaya kumnandi kufudumele kunothando nemali ikhona ubaba khona usisi asebenza naye very close ubajabulile okay ubaba nobajabulile nje shuthi nje usefana ne-family friend ubajabulile sometimes uhamba nathi kudliwa amadini uya invite ekhaya nathi uyasinvite endaweni yakhe yabo sometimes kube khona abazali bakhe kodwa azange sambona umkhonyana kabajabulile okay akusinkinga ke phela it's not everyone unomkhwenyana njengomani ubaba nje uyi-family friend vele sometimes ubaba mangabe hamba ama business trip ukhona ubajabulile lana into enjalo nje uma kamxwayo ubajabulile nathi futhi ubajabulile simthatha njengefamily ayike ubajabulile yabona nje very close ekhaya uyayibuka lempilo yothando yasekhaya uyancoma nje close very close nje ekhaya Kuyasuka ke ngelinye ilanga ke ekhaya
Sesizwa uma ekamereni nobaba bayathethisana, yabo ubaba udiniwe, uthetha on top of his voice. Ungisabotheshelani kanje? Why isabotage engaka? Why ungenza kanjena? Ufuna ukungixoshisa emsebenzini? Bonke lobukhazikhazi sinabo lekhaya ufuna ukuthi kuphele. Yazi wena ngiyayisola ukuthi why ngathatha intombazane yaselokishini ngazoyishada, intombazane enomona, intombazane enjena. Awugezeki. Awugezeki, uyathetha ubaba, awugezeki. Usufuna unqamula lo mthombo wemali. Lalela lana-ke into engizoyenza, wena ngizokunqamula empilweni yami. Ngizocela ukuthi upakishe wonke amasakana akho la, uphume uphele, ushiye iy'ngane zami, ushiye kwasani into emali yale khaya, uphume nowayithenga owafika nezinto owafika ngazo, amasakana owafika ngazo, ushiye ney'mpahla zami expensive engakuthengela zona. Uma uyakhala isabotage yani le ngiyenzile mina angazi lutho ngomsebenzi wakho, angingeni endabeni zomsebenzi wakho. Ubaba nje sangisafuna ukuzwa lutho, ngibone ngalawa amamehlo iproof. Ngicela ukumtshela ukuthi ubaba uma wamxoshisa komgodoyi kwase kuntambama impela ebusuku ngabo 8 wamkhokhela icab, wathi that's the last money ngikukhokhela yona. Wamkhokhela icab yamthatha yomqathaza ekhaya kubo elokishini uma lapho uma khona. Hayike kufika ubajabulile gijima, what happened? Uzoduduza ubaba. Nasi sesiyakhala-ke manje nangubajabulile nathi esiduduza. Ubajabulile uyaduduza azapheke aze avuke ngakusasa ekuseni, walala kwi-guest room ngakusasa ekuseni, avuka siphekele i-breakfast, asilungiselele ukuhamba siye esikoleni. Nangubajabulile boyitatazelela umndeni wonke. Ayikuhanjwe-ke sicabanga ukuthi mhlawumbe mesibuya sobuya ubaba banoma sebeyilungisile into zabo. Ayike siyabuya nje kusashubile kunjalo uma-ke isimo simuncu. Ubaba mesesi baba uphi umama, baba uphi umama. Athi ubaba ye angifuni ukuzwa lutho ngalowo ma wenu, ngizokwenza sure ukuthi akatholi isenti kulo mshado, ngiyamdivosa. Isiphathe kabuhlungu-ke lento. Uma usebuyele elokishini akanalutho, ubaba akafuni nokuthi uma asibone. Cabanga ngoba esikoleni siyalandwa, siyahanjiswa, kunabantu nje abasigadile nale ndlini sigadiwe, ngase siyiboshwa kayithina asisakwazi ukuthi siyobona uma wethu. Ubaba uthi nje angifuni nikhulume nalo mkhohla, naleso sikhohlakali, nalo mthakathi. By that time ngimncanyana nkosi yami, mhlawumbe ngifunda standard 6 yabo. Ngizama ukuthola ukuthi ubaba yini le betrayal le umathi uyenzile. Ayike mengisakhula sengifunda ugrade 10 ngimbuza ubaba, baba uma yini le betrayal la kwenza yona? Ubaba nje athe uma wakho angenza ibetrayal acishe nje yangiluzisa yonke into. Angikhombisa amanye amaphepha atshengisa lo betrayal. Ngithi baba unesho kangakanani ukuthi uma owakwenza le betrayal? Athi ubaba yonke into la kulamaphepha la into uma wakho engangitshela uma wakho kuphela, kwakuyimfihlo engangitshela uma wakho kuphela. So ubajabulile had to clean up. Ubajabulile uyena wavela nowa clean up yonke leyo mess ukuthi ngingaxoshwa emsebenzini, silahlekelwe yona yonke lempilo lesiphilayo la. Angidleke lamazwi yabona, because ubajabulile la usebenza close nobaba, uyena wazi zonke imfihlo zababa zasemsebenzini. Mangabe ubaba ethi watshela uma yedwa kuphela, of course nobajabulile naye bekanayo lo information, maybe somewhere somehow. How come ubaba angazange abuka ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi ubajabulile mhlawumbe wabaqhatha, mhlawumbe walalela wacutha ngoba uhleze ekhona le kwehleze ekhona le ekhaya? Angidleke lo mazwi, angidle ukuthi what if ubajabulile mhlawumbe waxabanisa umango bebona ukuthi umndeni uhappy because ubajabulile bekahleze lana, ehleze encoma ifamily yethu ukuthi ifudumela imnandi. Why ubajabulile nabeyangenayo wakho umkhwenyana? Why bekahleze la all the times? Why ubaba is the first person mangabe nama crisis emsebenzini amfonela ubajabulile? Ayike ngizame-ke nami, you know ama-grade 10 ukuthi a-curious, azi zonke izinto ngama-internet, ngama-computer and everything. Ngizame uku-research ukuthi kwenzakalani la. Ngize ngiyithole i-IP eyaprepara leya email eyayiqhatha ubaba, ngiyithole ukuthi iyayivela kwi-computer kabajabulile because ubaba bekakhavarwa i-anger and bekangaliboni lonke lelo phutha. Ngigijimeke mangithola ngangalali, ngingasalala ebusuku ngisesha bonke lofakazi. Ngelanga engabuthola ngabo lofakazi ngahamba ngayovusa ubaba ekamereni, ngangena nezicabha ekamereni. Mengithi ngiyafika ngifica ubaba unobajabulile embedeni.
kanti ubaba sho ukuthi uthandana nobajabulile sonke lesikhathi because ubajabulile selokuhamba uma very close. Yes, uyena osilungisela into eziningi. Sho ukuthi iqiniso ukuthi ubajabulile uyena owafuna ukuhlukanisa umndeni wethu uzangena ekamereni kababa. Ayike ngimtshele kubaba ukuthi baba nabufakazi maseyedwa ubaba athi ayikho yonke lonto leyo ikhulumayo akusiyi proof lokuthi ubajabulile owenza yonke lento le. Uma wakho wenga itype lento le from icomputer abajabulile ukuze afuna ukuthi angabanjwa because the email was a different email. Ubajabulile lento ngangakaze ngimtshele, ngatshela uma wakho kuphela, ngamtshela futhi ngathi imfihlo ephakathi kwami noba sobabili. Akekho umuntu oyazi ngale ndaba umhlaba jikelele umina noma wakho. So umuntu owenza isabotage la uma wakho. Get over it mfanami, mntanami. Ubajabulile lo ngizomshada unginikeza imfudumalo enye ngale ndlela uyangisupporta. Indodi yami idinga umuntu ozomsupporta kanjalo empilweni. Ngaba stressed ke manje, ngaba stressed kakhulu engathi nje impela ngathi ivule kamhlaba ngene ngoba ubaba akambona usathane la ula eceleni kwakho usembhedeni ule nosathane uqoba akambona usathane la embhedeni. Cela ukukutshela ukuthi ngaqala ke manje ngaba obsessed ukuthi ngifuna leya family eyayifudumele, ngiyayifuna leya mfudumalo because ubajabulile usenokuba rude kuthina mangabe ubaba engekho. Mangabe ubaba esekhona ubajabulile aphike ame ngeenyawo. By that time mina iwele lami lavelane nje layinikele emawungeni because lithi lona alikwazi ukubuthatha bonke lobhlungu ubajabulile abenzayo kuthina. Ake bafethu emva kwaloko iwele lami nje seliyiphara selihlala lidla amawunga. Ubajabulile unokungitshela ukuthi awavele lifana noma wena, ngisho uma wena nani iphara lasemlazi. Cela ukuntshela ukuthi kusenjalo ke ngibe nje ne-desire ukuthi ngifuna ukumbulala ubajabulile. I want to kill ubajabulile. Ayike ubajabulile ngi-arrange yonke into, ngihlezi ngiplan ukuthi ngamkhila kanjani. Ayingize ngilithole ke iqhinga. Kuthi ubajabulile la ngiba-arrangele something very nice phakathi kwakhe nobaba. Ngiba-arrangele something very special yena nobaba. Ayike bafike kulonto ke bahlale ngiyabasave yabo, ngiyashisa ayisengikwamukelile bajabulile ukuthi uma mncane wethu there is nothing more engayenza ekumele ngikwenze is to make peace with you khona ngizoqala nami ngilithole lo thando lolukhulu olungaka ubaba athi unalo. Ayike bahlaleke, it was something romantic engibenzele yona endlini, bahlale badla izidlo benze yonke into. Kanti ubajabulile ke mina ngimdragile ke khona into engimfakele yona. Into engimfakele yona ivela nimenzele ama-heart palpitations ubajabulile. Mase ngivela ngingqofoza isibhamu, ngikhipha isibhamu ngisibajabulile tshela ubaba eqiniso ukuthi wena owamosha lo mndeni wethu. Bajabulile tshela ubaba iqiniso ukuthi wena owamosha lo mndeni wethu. Ubajabulile athi angiyazi mina into okhuluma ngayo. Ngisibajabulile mungamtshela ubaba ngiyakubulala manje. Tshela ubaba ukuthi yini lo wayenza ukuthi uhlukanise uma nobaba, uhlukanise umndeni wethu. Uyambona manje ukuthi udadewethu usemawungeni uhlala emahlathini and ubaba kanasi isikhathi sokuthi hamba umfuna. Athi ubaba mina ngifuna nomuntu odla iwungu mina nengamkhipha lendlini because bingekho into enganinikeza iyona. I provide everything for nina. Umina nengamisa emahlathini usihamba odla iwunga. Cela ukumtshela ukuthi kulo mzuzu ke ngisi bajabulile ke if awufuna ukukhuluma ngiyasidonsa isibhamu ngasho ngisikhokha. Ngithi khuluma bajabulile ngiyayidedela inhlamvu manje. Khuluma bajabulile. Ngicela ukuntshela ukuthi ngiqale ngishaye emoyeni phezulu ku ceiling mase ngiyabuya ngibhekise kubajabulile ngisikhuluma bajabulile. Ubajabulile athi angiyazi mina lonto. Uyambona la kuseya like uphefumula kanzima. Angiyazi mina lonto. Ubaba athi wena ke into enzayo bele siphuthumise ubajabulile esibhedlela yambona ukuthi akasekho right lo muntu. Ngathi yabona ke baba iqiniso mangabe ukuthi akalikhulumi kuzomela lifeleke iqiniso. Akafe naye ngisho nomndeni wethu nathi umoshakele ngathi ngiyidedela inhlamvu. Ubaba wavelane wathatha ibullet for ubajabulile wagxumela phambi kwabajabulile. Washona same time ubaba
ubajabulile ngisho udragekile khona into ebenza usaphefumule kabuhlungu yini lo yenzile ngavelane ngabona ukuthi yabona manje ngiyoboshwa asala aphinde aphile lo bajabulile aqhubeka azoqhofoza imali zababo ngavelane ngathatha ibullet ngayishaya kuyena ubajabulile ngawasha isibhamu ngaklina yonke into ngaklina ama-fingerprints esibhamini ngaklina nje yonke into ngasithatha isibhamu lesi ngahamba ngayosilahla emfuleni ohambayo ngaseke ngizenza into efikayo ekhaya sengifonela amaphoyisa ukuthi hawu ubaba noma ngibashiye lana mina bethi bafuna ukuba na something romantic bathi angibanikeze isikhathi bazoba na something romantic. Hawu mangabe ngithi ngibuya sekunje sengibiza amaphoyisa sekuyaqalaza ukuthi ngabe suspect ubani ini ngasinda kanjalo ke kuboshweni ngangaboshwa futhi izinto ke ngoba ubaba noma they were still in a process of divorce ubaba esho ukuthi uma izinto angeke athole lutho so bebengaka divorce zonke izinto zika baba zafola esandleni sika mama zifola esandleni sika manje mina uNembeza ngaphakathi uyangidovoza uyangidla uyangidovoza uyangibulala and uma by the time bekasenayo i-financial muscle wabuyisa udadewethu ekhaya. Uyabona leya njabulo engangiyifuna uma is trying to give us leyo njabulo ekhaya but yonke leya njabulo mina sengiyapretenda because deep down uNembeza uyangidla ukuthi yonke le mali esienjoyayo imali yegazi. So bakwethu igazi lomuntu liyakhuluma emhlabathini wena umina ubungenze njani ubuzo emaphoyiseni uhamba uyoyireport uzuphele ngaloNembeza or ubuzoqhubeka ukudla imali yegazi uzame try to heal or ubuzokwenza njani. Sizoyibeka lapho ke indaba yethu okwanamhlanje iyolala ibone nezitori ezilandelayo. Siyaxolisa family for ukuthi singakwazi ukuthi siprepare ianimation kusenjalo njengoba ngishilo ukuthi there is a project engisebenzela kuyona engibhizi ngayo anginaso isikhathi kulesikhathi samanje sokwenza ianimation. Mase kuthi okuye family mangabe ukuthi interested ukuthi uthenge imovie yethu iseries yethu yama episode awu6 ekuthiwa I signed a deal with the devil you are welcome ukuthi ungayithenga izophuma ngomhla ka31 May. Siyanithanda kakhulu. Ngifrustrated ngidiniwe emva kokudlula kwendoda yami emhlabeni because indoda yami iyangiyekisa ukusebenza yangitshela ukuthi ngingabe ngisaqhubeka ezifundweni zami because yona ayifuni umfazi ozohamba yosebenza ifuna umfazi ozohlala endlini abe housewife. Cabanga ukuthi ishona nje ishiya amabhizinisi amaningi inkampani ezinkulu. Mina lapho angina experience because angikaze ngiye ngisho nokuye officeini ngiyosebenza bengiya nje mangabe ngiyomlethela ukudla noma ngiyomsurprise noma athiwa ngiyoshaya ithada eofficeini because bekathi yena akamfuni umfazi osebenzayo. Ngithola ngifrustrated ke ngihleli kwenye yama restaurant ngiphuza utshwala ngiyabdlovoza ngiyabdlunya ngiyabshaya utshwala. Shukuthi ngibdlunya kanjalo kugcine sekuba khona umfana ohlala eceleni kwami wasethi asambe siyohlala ngaphandle because yena ufuna ukubhema. Hayi mangabe sihlala lapha ngaphandle lo mfana wathi angehlise kancane kulogologo ngade ngushaya ugologo bomvu athi ake ngiode icocktail yabona ngoba ilesi otshwaleni inoshukela futhi ushukela uyawudambisa utshwala. Hayi ke sengiyaphuza yona ke cocktail ethelo mfana ngiyiphuze usiyangibuza usikahle kahle yini inkinga yami yini lento engiphathe kabuhlungu kanje. Ake bafethu ngiqaleke ngibhoboke kumfana omncane kakhulu kunami umfana engingamazi ngimxoxela udaba lami ke udaba lokuthi indoda yami ayifunanga ngiqhubeke nesikole iyangiyekisa umsebenzi enganguthanda yathi angibe housewife. Manje ishonile ke indoda ishiya amabhizinisi uxhaxha lamabhizinisi angazi ukuthi ngizolimanage kanjani because ngeke ngithathe ithemba lami ngilibeke kwamanye amadoda engawazi azoyintshotshela imali angishiye ngibankrupt. Lo mfana lo uthula ulalela uthuli nje ulalele ngiyakhuluma useyasuka kungibuza umbuzo owodwa ukuthi wena into oyithanda ngenhliziyo yakho yonke engakubhori nanoma isiphi isikhathi sosuku ongayenza anytime
ake ngimtshele lo mfana isiphela ku-obvious into engiyithandayo ukuthi naso into nje engangiciki into engikwazi ukuyenza noma ngicimezile. Useyangibuza lo mfana ukuthi kunganjani uthathe lamabhizinisi lawa othi awuwazi uwathengisa lamakhampani ngemali eyanele ekuzobe kubaliwe ngayo ukuthi ibhizinisi liwetha how much. Maseke uyasuka lapho uthatha imali uyoqala ibhizinisi lalento le othi uyayithanda wholeheartedly. Yazi lo mfana into ayisho iyavela neyaba nesense. Kwathi khinsi kumina ukustresseka kwehla istress because bengistressed ukuthi wonke lo mbuso nomcebo nomuzo okhazimulayo engihlala kuwona uzongilahlekela because izobe siqhamuka ngaphi imali yokukhokha if amabhizinisi azovodloka awephansi. Yazi lo mfana ivelane nje lento yenza isense. Yazi ngiyithande kakhulu into ayishilo. Ngize ngimtshela ukuthi hey ngaze ngayithanda mkhulu, ngaze ngayithanda khehla into ayishilo. Ake umkhulu athi kunganjani isiphume la kule restaurant. Kunenye indawo engiyaziyo. Sambe siyo celebrate khona. Si celebrate ukuthi nje ngakwazi ukuthi ngikwehlisa istress futhi usuzoba ne way forward empilweni yakho. Ake umfana athi lalela mina ngizobiza iUber ngoba imoto anginayo. Wena ungangilandela uze kulo ndawo. Hake ngempela sifike ke kulo ndawo bafethu sifike lana ke ziyakhipha yabona igama ithanqazi wangempela kumnandi la phakathi akusilo uhlobo lendawo mina mfazi o sophisticated angayihamba. But ngalolo langa nje ngavelane nami ngayitshela ukuthi ngiyacelebrate ngabudlwanya utshwala ngaenjoya kwaba mnandi nje kwaba nje yami. Guess what? Ngakusasa ekseni embedeni wami umfana ngavuka nje selele eceleni kwami kade senza into zakhona and umfana ebusuku engajike ngize ngisho ukuthi hayibo umuntu usashada iminyaka o20 wonke kanti le ndoda bingenzi lutho kanje kodwa amahlona akhona ukuthi inkosi yami kodwa ngiyenzani eceleni kwengane encane kanje. Ukukuzwe lokho nje masuna amahloni susaba ngisho nokuvula amehlo ungazi nokuthi nje uzombheka umthini umntwana omncane usuwenza imhlolo kangaka nengane. Yey ingane zanamhlanje ke ayikhathalele kuthenjwa ngoba ngathi nginamahloni nginjalo ingane yabingiguqula ingiphinda futhi yangitshela ukuthi age is just a number. Iage ayisho lutho. Yes nje yona iyangithanda ingithandile kune connection angisho nayazi pick up line yaseThekwini esesishelwa ngayo ukuthi umuntu uvela nathi nje ngizwa iconnection. Baleka ngeenyawo zombili lo muntu loyo usuke efuna ukuzenzela ukuthi umsebenzi wakhe nje ubelula angene aphume enhlizweni yakho aluthe aqede masethe egcineni wangizwa ngithini. You understand lento engishoyo? Hake bafethu ngenze njenge-advice engiphiwe uyena ke uboy lo. Cabanga igama lakhe bengingalazi ngalizwe ekseni ukuthi umqhele sesiyenzile inkonzo yekamera sengimbuza usikonje what your name washo ukuthi umqhele. Ake bafethu ngayivula ke inkampani ngempela umqhele ngi-advise ngayo ukuthi ngayiqala kwahamba kahle nje enkampanini yami kwaba kahle futhi inkampani kwasho ukuthi nami nginayo icapital uaction waba khona vele inkampani mangabe une capital bakwethu akukho ukuthi inkampani izowa inkampani idinga nje ukuthi ube right ephaketheni uqine kahle lapho nje you will make it you will manage awusoze nje wahluleka. Haye ngicela ukuntshela uthi kahle ke mina nomqheleke lapho sesiyajola ke manje sesiyathandana sesithandana ingcaca yabona nama advice wakhe sengiyawathanda yabo usene sport nje enhlizweni yami usenendawo. Umqheleke bafethu angixoxeleke manje umqhele angixoxela ukuthi yazi amaphupha akhe kwakuwukuthi enze umsebenzi okanje manje lo msebenzi awukho la eSouth Africa yabo azikho izikole zawo ifundwa online manje ifundo zakhona ziyabiza noNSFAS awutholi kulozo ifundo so akakwazi ukuthi azenze le ifundo akakwazi ukuthi ayifunde. Hayike ngimbuza ukuthi ifundo ezini awungichazele like angichazele kumfana ukuthi ifundo zokwenza kanjena ufuna ukuthi enze ikhampani yokwenza kanje. Ngithi lalela yazi ukuthini ngizokukhokhela mina lozo ifundo anginayo inkinga ngakukhokhela imali yakhona lozo ifundo wena nje ufunde uqede ube nekusasa I don't mind vele siyathandana ungiphethe kahle ngiyakuthola anytime nawe uyangithola anytime nje futhi nje nasebhizinisini uhlakaniphile ngipha ama-advice amnandi nama-advice amahle so khulileka ngizokukhokhela lo mali yezikole. Kwakuyimali enkulu-ke kodwa kwasho ukuthi kumina nje just a drop in the ocean because imali nginayo. Kwakuyimali enkulu wangitshela ukuthi le university bafuna ukuthi ukhokhe upfront yabona.
Hake bafethu every month yabo ngiyamkhokhela, ngaqala ngamnikeza isambu ukuthi isambu esikhulu ukuthi ahambe okhokha ukuthi akwazi ukuthi bamamkele bam-accept. Hayi ngempela wabuya ne-confirmation letter ukuthi use-acceptiwe kuleyo lontujana ya-online. Hhayi-ke after that inyanga nenyanga ngibhizi ngiyakhokha kule university. Hayi ngonyaka wokuqala kwathi mabe sezobhala ama-exam kwaphinde kwadingakala ukuthi ngikhokhe imali enkulu. Futhi wabuya nayo i-confirmation yokusho ukuthi hayi kuhambe kahle. Ngambona futhi ukuthi wenze kahle emamakisini akhe nje kuhambe kahle kakhulu. Ake ngangadiniwe-ke kwakuthi angiyisacaze phansi. Mangise ngithola iy'ndaba zokuthi umfana lo akuna university la. Umfana bekayibambela itoho la kumina kanti nje uyakha wakha umuzi afuna ukuhlala kuwona yena noma wengane yakhe. Ngicela ukukutshela useyakhile i-foundation wazakha indonga usekwi-roof level. Iphuma kanjani indaba? Iphuma ngokuthi bakhona nabanye omagogo omama abadala abanjengami nami abakhonayo lo mfana abaqolayo sho ukuthi labafana sho ukuthi oyedwa wabo wathola ama-message waseke wayibhadlaza-ke indaba wasixhuma sonke ini kwatholakala ukuthi nje impela sibaningi siqolwa yilo mfana. And lo mfana nkosi yami yazi unolimo olumnandi, uyashelela, uyathandeka. Angisayiphathi-ke yenkonzo yekamera, hayi ubekasiphekile singabantu abadala bakithi, abantu abadala abangenamadoda, amanye bashiwe amadoda, abanye bashonelwe amadoda. Mina-ke bakwethu wenze njani mangabe uyithola usesimweni esikanje ukuthi ubhizi no-Ben 10 kanti u-Ben 10 is planning i-future nomuntu omncane bakha umuzi and bakhona abanye ogogo abaqolayo? Wenze njani? Uyamyekisa abanye ogogo uthi akafocuse kuwena noma wengane kuphela, because ngeke umyekise kontanga bakhe ngisho usuthanda umtshela ukuthi ngizokunika yonke into oyidingayo, focusa kuma wengane uphinde ube yithoyizi lami la unginikezele support kanti unginikeza yona siqhubeke nempilo kube mnandi. Noma uyamdampa mase wenze njani? Uqhubeke phambili uyofuna omunye uBen 10 or wenze njani? Uyahamba yakontanga yakho what do you do? Kwenzakalani kahle kahle? Wenze njani? Noma kumele uye ukukhohlakala yimbi lento yokujola nezingane ezincane? Ithini solution? Umujola nezingane ezincane kumbe ukujola nezingane ezincane usuke ukhohlakele bashone phontanga bakho? Ithini into yakhona? Ayidibaneke kwi-comment section down below. Silidingide lo daba. Buzz SA to all social media platforms. Iyo laliboneneke ey'torini ey'landelayo. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Buzz SA siyanthanda kakhulu. Ebafethu thina esishadile asikhulumeni iqiniso nje, silibeke nje iqiniso ngembaba. Singafihli lutho. Mangabe umuntu osifazane indoda yakho nishadile isiqala ukujola, usuke subona nje, usuke usubona ama-signs asuke secace obala ethe ba. Ike ifike indoda endlini ihamba ngewalkie, iwalkie yokutshengisa ukuthi hayike umjido oqonyiwe ke lo, ujabulile lo muntu, ujabulile umnomzane. Ithi ifika bafethi bump ishaya ikhwela, ifika icabuze esiphongweni, iqede lapho ilaliso kwengane, ilale wena lapha inhliziyo iyagquma ithi gqu gqu gqu, ubuhlungu uyabuzwa. Into ebuhlungu ukuthi uyazi ukuthi uphumile ebudlelwaneni bakho before. Mina bengishadile ke before ngaphuma kulelo budlelwane lobo because indoda yami ibingachithi, ibibuya ngokuzolala, bingachithi go ichitha. Ngaphuma kulo budlelwane ngadivorce, ngathi know your worth girl. Naku-ke sengishada number 2 ofike nje wangiphathisa okweqanda. Naku-ke naye useqalile ukuchitha. Bafethu indoda echisayo nje uyayazi inzoza yakho masiqale ukujola, uyakwazi ukuyibona. Hake bafethu ngivukeke ekseni ngiyacabanga ukuthi shukuthi I am about to go through the same thing engadlula kuyona ngalesikhathi ngishade nomnumzane lo wasekuqaleni. Ngibuza ukuthi shukuthi ngiyodivorce kuze kube nini? Ngiyodivorce kuze kube nini kahle kahle? Ngoba phela le ndoda nje uyayibona ukuthi isemathandweni nje nomunye umuntu wesifazane engamazi ukuthi ubani. Ngicela ukunitshela ke bafethu ukuthi ngathatha uhambo
ngathatha uhambo endleleni ngiyazibuza ukuthi kahle kahle ngempela uyayenza na lento le, uyimisele yini ngalento le othi uyoyenza. Kodwa ke umoya wami ungavumi, kodwa ke engqondweni bengiyitshela ukuthi ukuze ngisecure lo mshado, ngoba phela mina ngeke phela ngahleli ngilokhu ngudivorceile, ngiyaqhubeka neplan, ngiyaphambili. Ngifike ke bafethu ey'ndaweni esihambayo thina abafazi abachithelwayo. Ngiyohlangana nomunye my brother ke laphayana la kuyi-computer wizard, yabona umuntu nje ohlanganisa izinto ihlanganiseke, owenza izinto zenzeke. Uyangibuza ukuthi are you sure ngempela mama ukuthi you go through naliqhinga, because mase ngiqalile la akusekho ukubuyela emuva, uzobona wonke amanyala endoda yakho. Ngithi mina ngiyaqhubeka, asiqhubekeni, ayihlabele mgami. Shukuthi my brother lona ngimkhokhelile ukuthi ngicela angihekele uWhatsApp wendoda yami. Indoda yami izobe iqhubeka nje nempilo yayo, iWhatsApp odali bayo, mina ngizobe ngibona yonke i-movement eyenzakalayo kuWhatsApp wendoda yami nabantu eWhatsAppelana nabo. Futhi ngizobe ngikwazi nami ukuthi ngiWhatsAppele whoever lemWhatsAppelayo ngaphandle kokuthi indoda yazi. Mengiqeda uWhatsApp ngiyadelete. Ngitshela uyena my brother lo. Hake bafethu ke ngicela ukutshela ukuthi usengisethelile wangisethelela umnomzane, ngiphindele endlini ke. Mengifika endlini ngidiniweke, ngiyafa, ngiyaqhuma because ngiyayibona indoda yami iyakhuluma la, ino sweetheart basemathandweni ajulile. Ngiyabona iyakhuluma naye ithi angikaze ngizizwe kanjena, ngishadile ukushada impela, kodwa nje wena ungenza ngifile ngalendlela engingakaze ngifile ngayo. Ngiyakuthanda, ngisemathandweni, like ngifulfilled. Kusho wami bafethu umnyeni esho kwenye intombazane. Ngicela ukunitshela ke ukuthi ngangilokhu ngiwafundile ama message, ngibheka lama message usuku lonke, ngiyabheka ayangidina, ayangikwatisa. Yabona labantu bayakhuluma iminute neminute, uyayibona lo couple le engakwazi nje ukuthi ihlale ingakhulumi ngisho into encane sebeyatshelana, bayazwana labantu basemathandweni, sebe nomgosi wabo abagosipha ngawo. Uyabona labantu laba bagluwile together, babondile, basemathandweni angempela bayathandana labantu. Angiyazi into enje. Cela ukunitshela ke ngiqhishazele ngiye phezulu. Ngiye phezulu, mengifika phezulu ngifike ngicabanga ukuthi yini into engizoyenza. Le ntombazane kuzomela ihlukane nendoda yami. Ile ntombazane nanoma iyiphi intombazane ezolandela emva kwale, kuzomela ukuthi ihlukane nendoda yami. Ngathatha ucingo ke ngilidubula kubani? Ku-computer wizard. Ngitshela u-computer wizard ukuthi nginesicelo sokugcina ngci, lesicelo lesa ngimind, ngingasikhokhela ngisho 100,000. Ngifuna ukuthi ungihambisele igift laphaya ka girlfriend wendoda yami, ungihambisele igift yakhona uyirephe kahle ngecardboard, ufake inyoka phakathi, umsendele namaflower no chocolate, umsendele ngisho nanekhadi, umtshele ukuthi leyo message is from umuntu abaqhudelana naye, ababanga ukuthi baba ma main chick naye, because according to knowledge yakhe lo muntu yena uzanzi main chick, kanti ngathi nangu lo usemshaya indlebe. We understand? Umtshele nje ukuthi sobabili siqhudelana isikhundla sokuba ama-head wama main chick. Shukuthi kahle la bengiqamba amanga ngenze ngathi indoda yami inenye girlfriend apart from this girl. Uyayizwisisa lonto? Inenye girlfriend ekuyiyona umaqhuzu, ebiyitshela ukuthi umaqhuzu, kanti nangu girl ngaso seyishaya ngesitini ngase kuyena i-main chick kuma side chick. Ngicela ukukutshela ukuthi emva kweinsuku isipho sesifikile, ngangihleka ngedwa ngaphakathi embedeni. Indoda yami uyibona ukuthi ayiphathekile kahle, iyaliwe ukuthi nje ngeke izikwazi ukuthi ingitshele. Mase kuthi mangabe kuukuthi udlala igame kanje, amakhadi wakho kumele uwacuphe kahle. All the times when uhlezi ufana, awutshengisi ukuthi usola lutho, indoda yakho uhlezi uyiphatha kahle. Noma isi heartbroken, uact engathi baba khona nongiphathanga kahle emsebenzini, ngenze njani baba ukuthi ube right? Ngiyakubona ukuthi awukho right emnyeni wami. Amakhadi wakho nje uwadlale, uhlezi nje wena sweetheart.
ngayitshela ukuthi-ke entombi elandelayo nakhona ngiyoyisolva. Phela ubaba bekangazi lutho ngalo WhatsApp because ifoni yakhona bengiyifihla la engihekhe khona. Bengiyifihla engazi nokuthi kunefoni kanjalo, biyaziwa yimina. Ngiyikhiphe uthola ukuthi yena uhlele ekhishini mina ngihlele ekamereni. Ngiyanqafaza, ngiyabona ukuthi ubaba ukhuluma negirlfriend lapha ekamereni, uhleli la edining mina ngihlele ekamereni ukhuluma negirlfriend yakhe. Uyabona unokushintsha nje ukuthi mabe ngihlele edining yena mbo ohlala ekamereni enze ngathi ukhathele kanti uyazi ukuthi ufuna ukutexta umuntu wakhe. Ifoni ke le mangabe uyenza ohekha ngayo WhatsApp kumele ukuthi uyenze ukuthi ifane nale phone lo iphathayo ukuze mhlazane discover le phone anganaka acabanga ukuthi hayi le phone le ephathwe imama lasendlini ephathwe imama lasekhaya. But be very careful and be very strategic ngayo yonke lento le ngoba busangachitheka bugayiwe kusangaba khona umuntu olimalayo. Angisho ukuthi ngithambani yohekha amadodenu, mina bengingixoxela istory sami indlela engenza ngayo. Igama lami uPitbull, nonke niyangazi ke la eBhazi Say ukuthi hayi ngiyashisa, ngumntwana oshisayo. Shukuthi ke ngishisa nginjalo ngumuntu yabo othanda ukucula nje ngisazama ukuthi ngingene nami esporweni or ngingene kwi-industry. Ngiyahamba ngicule ema-bar, ngicule ema-restaurant, nakuphi nje ngiyangena ngidlubhe ngicule. Kodwa isikakhulukazi umculo wami, uhlobo lomculo lengiwuculayo luthandwa kakhulu abantu abasema-bar, ema-restaurant, especially ngama-Sundays. Yabona abantu mangabe sebechilile yabo sebelungiselela iMonday. Shukuthi ngelinye ilanga ke bafethu ngigeze futhi nami ngibe muhleke ngizizwe ngishaya isigqebhezana esicwebezelayo esimnyama esihle esinezingalo ezinkulu. Uyayibona le ngubo ekuthiwa yonke intombazane kumele ibe nayo ingubo emnyama. Ngishaye leyo ngubo emnyama ke ngihambe ke bafethu ngiyocula kwenye indawo eTop Shayela yabo, i-restaurant eTop Shayela yabona. Kuyaphuzwa kuyadliwa, ile restaurant ethandwa kakhulu abantu abaphuzayo nje abafuna ukuphuza abafuna iprivacy mangabe bephuza, abangafuna ukuphuza emahlabhini, abangafuna ukuphuza emathaveni, abantu abagrand abanemali aba-affordayo. Uthola ukuthi lapha yana nje iSavana mhlawumbe uzoyithenga ngo-80 rand ilontujana bathi yini le bhodlelana encane nje elilodwa. Hake bafethu ke ngifike ngicule lapha ngenza into engidume ngazo, bajabula abantu bajeme. Ngicula nje kunomunye ubhuti oleke ngitshontsha ngehlo elincane bo ihlo athi mengitshontsha ngalo likushayise ngovalo yabona. Meya ngitshontsha ngehlo usha uvalo oluncane ukuthi hey yabona nje ukuthi nyelelele kancane. Shukuthi after sengiqedile ukuperforma sengidlale lapha yana ke smoking area ngaphandle ematafuleni ngaphandle ngiphafuza ugwayi wami ngiyayibhemela mina. Afike ke lo bhuti angijoyine lapha yana uphethe champagne yabona nje lo guy ophuza champagne madoda, guy baphuza ama whiskey yena uphuza champagne. Hake bafethu mina ngishaya into yami lapha yana ngishaya igwayi wami lapha yana. Hake lo bhuti ke asho ukuthi uchazekile ini asixoxeke, asho ukuthi uyafisa ukuthi aphinda ngibone ukuthi uyaphuthuma manje uyaphesheya kune contract abayoyisayina because there is a film abazodlala kuyona. Le film enkulu ekuzobe kuxubene khona abadlali baphesheya, uyena ozobe film producer because he's a big producer kwi-industry. Hake ngami ngibona ukuthi hayibo sengihlangene nabantu abakhulu mhlawumbe uzongichushisa yabona angifake endaweni angithatha ngibeke lo bhuti. Ayike ngicela ukunitshela ukuthi sinini mangabe buya phesheya ke mina lo bhuti bese sithandana ke sesiyajola. Hayibo nweba kwethu ngicela ukunitshela ukuthi emjolweni wethu ekuthandaneni kwethu ziyakhipha lapha yana, ziyakhipha sishaya ama vacation. Lo bhuti uyangivekesha, ungishayisa vacation, uyangifta, ungipha ama gift in such a way that ukuthi bese ngihamba ngemoto mina intombazane ezihlanganiselayo. Uyabona uyangikhokhela nerent. Hayibo ngithi ngaze ngalithola uthando, ngathola lona. Uyabona lo thando abantu abalifunayo balifuna ko sugar daddy, mina nje ngalithola kumuntu omncane nje oyilinganela nami. Uthando lethu ke vele selu public yabona, sekuyazi ukuthi mina ngubani, umuntu kabani, ngumuntu kaThoni. Vele uThoni we big producer. Mina bengingamaziye ngoba phela ngikho kulezi zinto leze production, angibaza abantu ababhizi ngeproduction. He's the film producer uThoni.
cela ukutshela sekuwumuntu kaThoni sengiyatrenda manje ku social media abantu sebethi hayibo ucula kahle uPitbull umuntu kaThoni yabona nje hayibo nje sesiyipower couple nje kanjalo. Ngelinye ilanga ke sikwi vacation ke nomuntu wami uThoni vele uThoni usengithembisile umshado usengifakile iring usengiengagile kodwa akakayi ekhaya ukuyokhipha izinto zasekhaya. Uyabona kusalo engage lo wasekamereni uthi umuntu ufaka iring ekamereni kodwa akakayi ekhaya kini. Ngisho nasekhaya nami bengingakabatsheli vele because hayi nama ngithathe serious into kungakakhokho umuntu afaka iring nje lapha ematafuleni akushaya izandla ngithatha ama video kodwa ekhaya kini akulotsholiwe ngangakayithathe serious nami lo engagement kodwa bese ngiyifiance kaThoni ke to tell you the truth. Hake guys sikwenye i-vacation ke ngelinye ilanga i-vacation emnandi yabona athi uThoni kumina sithandwa sami khona indaba engicela ukuxoxela zona izathu sokuthi ngikengagele ukuthi ngicela ukucela ukuthi ngicela ukuthi sihambe siyohlala phesheya because kune film engiyoyenza siyohlala eParis for isikhathi nyana kushutha lo film leyo engiyiproduceayo ngize ngiyiqede ngizosengayiqeda mase ngiyabuya ke ngiyophelelisa izinto zakini. Futhi mesibuya sithandwa sami ngizobe sengiyazama ukukhokhela sonke lesikhathi osiluzile ungasebenzi ngikufunele ngizoxhumanisa mina ngazi abantu abazabantu ngizokufaka nje wena uzo recorder ube nomculo wakho othi wena uzobizwa kuphi uzobhookwa wena ngo 35,000 per night. Hey umuntu lapho usho mina ngithola 3,000 rand lapha ema restaurant ngokuya khona mase ngitshela ngo 35,000 yabona ngibona ukuthi abokujola noThoni kuqhamuka nento eziningi qhamuka nama benefits ukujola nje kukodwa qhamuka nama benefits yabona. Hake ngivume ke bafethu ukuthi hayi ngizohamba naye umuntu wami ubani onganqabi ke eParis bafethu uhamba noThoni indoda eloaded engekho loaded ngemali kuphela uloaded ngothando uloaded ngokunaka uloaded ngayo yonke into bengithi uloaded ngayo yonke into just trust me you understand. Hake sihambe ke bafethu siye eParis yo kuhleni lapha yana bekusweet yabo nje umuntu wami kumnandi kuba naye ngijabulile. Hake ngelinye ilanga umuntu wami mangabe izinto zakhe seyihamba kahle emsebenzini ngimplanele ukuthi yabo ngifuna ukumsurprise yabo nje ngimcongratulate kulento yakhe enkulu sesayinile ideal yala eParis ngifuna umcongratulate nje. Ake bafethu ngideka amatafula ngicwale ngilungiselela ukuthi umuntu wami nje mayaqhamuka ngifuna ukuthi thada. Uyabona mangabe ngizwe imoto engenayo ku complex lehlala kuyona hawu bakwethu ngangiyohlala ngeposition yathada usuzosevula umnyango nje thada usevula umnyango ngithi thada. Hake bafethu ngaloku ngihlalile epositionini mengena imoto kanti akusiyi uThoni. Hayibo sekuyisikhathi sokuthi uThoni ngabe ubuyile emsebenzini uThoni akekho mengimfonela uThoni uthi hayi ngizobuya ukuthi manje kanjena kunomuntu la sisalungisa into zomsebenzi yabona. Hawu uThoni ngicela ukunitshela ukuthi ngaze nje ngalala umoya wami ujabhile umoya wami uphoxekile. uThoni wafika ngeintatha eyinukela utshwala phuhlo. Hawu Thoni manje kanjani manje ukuthi wena usuyaphuza uhamba indawo ngaphandle kwami mina ngibhorekile lendlini angisho ungilandile la wathi ngoba ngibest friend yakho ufuna ukuthi ungahlupheki sibe sonke enjoy sonke enjoy wedwa ngishiye endlini. AyuThoni angitshela ukuthi hayi ukuthi khona umuntu emsebenzini yabona ama powers amakhulu kunaye imanager yakhe iyintombazane manje amantombazane uyawazi uthenze kanjani kumele ucubuza amagabade uwakhiphe ube sweet uthenga ama gift ukuze izinto zakho iqonde yabona ukuze izinto zami iqonde kumele ngibe close kulo yamuntu une experience uyena umuntu futhi kade ngikhuluma naye ukuthi ngicela akufake kwigigi ukuthi ubucula lana ube busy ungabhoreki so sithana sami ukusondelana naye ngizama ukulungisela wena ukuthi wena gcine sekucula wena kule film le esizoyiproduce. Ake bafethu ngiunderstand ukuthi umuntu wami yabo uzamela mina yabo umuntu wami uzamela mina. Hayibo ngiyanitshela ukuthi ukuba absent kwaThoni endlini kuqaleke manje kube visible. uThoni usonokuhamba nje hayibo na ngizobhedela indoda ngiyiphesheya la ngidependele kuyona ngisebenzi angina cent anginatwa anginalutho 2000 lengangibahola le sebephelile futhi ngahamba ngidayise yonke into yami ku apartment yami because ngangenzela ukuthi ngoba anginayo imali yerent ngizoyibeka kuphi lezo zinto ngicela untshela anginatwa anginalutho
anginalutho leyo mali ngayithatha ngathenga into zokuya eParis. Ngisele nama-weave lawa abizayo la phesheya ney'khwama ey'bizayo engiy'thengele uThoni. uThoni nje is playing games, akusekho ngisho nokubuyela emuva, yabona ungipheke ngebhodeni encane. Hake la angiqede khona uThoni, la angiqede khona ukwazi nokuqonda uThoni le ntombazane ahlezi athi ucubuza amagabade kuyona. Ugcine uThoni yabo esedelela nje engasangiphenduli kahle. Mengithi ngicela umucubuza amagabade uwacubuza uhamba nami, ungayinikeza intombazane i-wrong impression ukuthi mhlawumbe uyayifuna. Ngicela ukuntshela ukuthi uThoni wabuya nalo ntombazane la endlini, wangitshela wasuzobuya nayo. So ucela ukuthi ngingaphazamisi nje ngihlale ekamereni ngoba uyawazi amantombazane kanjani. Ngicela ukukutshela ukuthi uThoni bacabuzana le ntombazane ngisekamereni. Ngitshela ukuthi ihlof wayenza uThoni nale ntombazane. Ngathula inyembezi ziqhashe emehlweni because uThoni ungitshela ukuthi mengaphisa off le ntombazane sogoduka ngani ngoba uzoxoshwa la sizogoduka ngani. Ngicela ukuntshela ukuthi from the day uThoni ngathi mangabe ngithi ngiyambuza kwavelani misihambile intombazane wangidabula ngempama, wangibiza ngegama elithi SF. Wathi FF yini engakwenzeli yona, yini ongayitholi. Uyayibona le wigi le oyigqokile ekhanda ibiza ukudlula wena. Uyayibona lo phaqa weGucci ogqokile ubiza ukudlula impilo yakho. Even nedilo zogqokile libiza ukudlula impilo yakho. Yini into enganginikezi yona? Wangiqhasabula ngenye ngaflya ngayoshayeka lapha. Hayibo, naku ngizo-GBV-wa phesheya. Indoda izongi-GBV phesheya bakwethu. Ekhaya kukude kangaka anginangisho nemali yokugoduka, indoda izongi-GBV phesheya. Ake bafethu sengiyachaza ukuthi ngistakile ke la phesheya manje, sengistakhe nale ndoda. Ngistakhe nale ndoda ke la phesheya. Le ndoda le inginikeza inkinga, to be honest with you. Inginikeza inkinga because ayisangihloniphi, ayisangithandi, ayisanginaki. Hayibo yaze yafoma indoda ngamphesheya isiyaqonywa sekuyistoka. Ngathi uyajabula nje mekabona ngikhala, uyabona? Futhi intombi zakhe akanqeni ukuthi eze nazo lapha endlini angikhiphe ekamereni mina sami ngolala edaningi. Hayibo mina ngiyayisaba intombi zaphesheya yazi. Angazi noma kokomahosha mhlawumbe pretend ukuthi ujola nabo noma kwakwenzakalani mhlawumbe kwama regular wakhe because lezi intombi nje zazingenamahloni ukuthi indoda ingikhace or ikhulumisa kanjani nami. Futhi nami ngase ngizazela uSmith ngiyaphuma ngiyahamba. Into ozoyithini ke nje le ustakile phesheya. Lapho ayingimureli indaba yala, ayingimureli ukuthi woza, ithi woza mhlola. Yes, umuntu abuye afuna ukuthi azokwenza nawe inkonzo yasekamereni. Kade ebhizi enza ukuhamba kwakhe ndinda izitalado zonke zaphesheya zeParis. Azalale ngishona nabantu abamhlophe, ngiyakutshela abantu abamhlophe wakwayizwaphi lonto leyo, ngiyakutshela. Hake ngicela ukuntshela ukuthi ngisengumuntu ophila ngama prep ke manje ukuthi phela ngifuna ukuyiprotect ezifweni. Yabona lama prep ngiyawafihla because mangabe kuukuthi izifo nazo mhlawumbe uyofuna ukuthi ngitheleleke ngenkani. Uyamunderstand umuntu nje ngiyawafihla bafethu, ngwashutheke ngize ngivula iCrocs. Yabona iCrocs ihili ngwashutheke la phakathi emlenzeni yehili indlela engangwafihla ngawo. Ngicela ukuntshela ngangwafihla ngishona nasemcamelweni ngwafihlile lapho phakathi emcamelweni because le ndoda biyivula kwasani, checka kwasani endlini ukuthi kwenzakalani. Ngicela ukuntshela ukuthi ngibhizi ke mina yabo, ngiqoqa ubufakazi, ngithatha information lo muntu mekabuye ezongimura enza ini, ngithatha information nje ngiqoqa ubufakazi. Yabona ngiqoqa ubufakazi akasanginiki ke ngisho nemali, usengithengela ukudla okulimited kwalendlini. Sometimes ungithengela ukudla ngalolo langa, sometimes ahambe angabuyi ukudla engakuthenganga. Ngiyakutshela. Hake ngicela ukuntshela ukuthi siphila lo mpilo ke, sengibala isikhathi semovie ukuthi isikhathi semovie sho ukuthi kahle siyaphela, isikhathi semovie sesiyaphela. Ake sibuyeleke ekhaya, ahambe nami ke sigoduke. Mesifika lana upretender nje airport, yabona umemezelile ukuthi sizofika uzocela bazohlangabeza ipower couple. Mesisuka lapho uyolobola ekhaya, yabona usebhalile ku-internet, ubhalile ku-social media. Yabona bekangiphoqa ukuthi ngishuthe, bekuney'nsuku angithatha khona sami siyodla khona sishuthe sihappy. Ngangaba happy ngiyathi uzongibhonya, and ukungibhonya kwakhe akangibhonye ebusweni kuzobona khona abantu, ungibhonya nje emzimbeni ngekubone khona umuntu. Akangibeka iscratch endaweni evisible.
Hake ngicela untshela-ke sesiyahamba-ke siye airport sibabingelela abantu sihlangane nama-fans akhe sijabulela ama-fans ukuthi siphawa couple yabona abantu bayakhomenta ukuthi they are so happy ngothando lwethu. Nami vele mengibuya la eSouth Africa ngithola ama-calls ayangibhuka yabo aseyangibhuka because bengihlala ngibuye ngicule lapha online yabona. Hake bafethu ngicela ukuntshela ukuthi uThoni kusanjalo kunegigi enkulu yabo igigi efana nokuthi nje bafuna ukuthi uzoproducer uShaka Zulu igigi kanjalo igigi enkulu eKZN efuna ukuthi azoproducer umlando wase KZN. Hake usekumenyezeliwe nakuphi usesayinile ucontract uThoni. Ngimtshele ngithi mina Thoni angisathanda ukuthandana nawe ahleke uThoni athi uzoba yini mangabe ungasathandani nami. Uzoba yini yabona into ethanda ngisathanda ukuthandana nawe asu nje uzoba yini ungasathandani nami. Kusho uThoni umuntu engijola naye athi uzoba yini intombazane ndini mangabe kuukuthi awusathandani nami. Cela ukunitshela ke ukuthi uThoni ngimtshela ukuthi mina nginofakazi bonke bakho ungihlukumeza ungibhonya lapha endlini in ungenza in bungagcwala ku social media manje ngisho noma ungangibulala buzogcwala buseyindaweni eziningi athi uThoni we you are bluffing mangabe kuthiwa bebukhona ngabe kudala wakufaka wena wisdom ngabe isidindi sentombazane yabo aqhubeke naloku ngidelela acabanga ukuthi ngisaphesheya la wengidelela khona ngingena ipower. Kanti mina i-exit yami bengiyiplanile kudala to deal with uThoni. Into engisabayo kunjengoba sisile South Africa uThoni angangikwintsha ngenza noma yini bangase kuphumela ufakazi can do anything bad to me. Kodwa ke mabu intombazane kwamele uminca isibindi. Ngicela ukukutshela uThoni wathi wena ngeke uzungimoshela ubudlelwane bami nawe. Wena njoba ucula kamnandi kanje yabona umene ngikufake ezintweni ukuthi sibe ipower couple sizoqhubeka nje siyipower couple kanje ngizohamba ngiyobapha vele lamasentshana kini vele ngoba zobiza imali encane kini ngoba pha lo masentshana ngibaphe lo masentshana wena usentendeni esandla sami akukho lozo yakhona ngeke uthole gigi angeke ucule angeke wenze lutho impilo yakho ila uyangizwa ukuthi ngithini ila entendeni esandla sami kwamndeni wakho loyo ngiyonicontrola nonke nizodla mekuthi akube kusho mina nizokhuluma mekusho mina nizokhala mekusho mina uyabona njengoba sebeyoba ama-in-laws ami kini ngiyonicontrola ngizonizwisa ubuhlungu kini nonke. Ake uThoni ubesehate emsileni so I uploaded yonke into on social media. Yonke into on social media ngisho nama-threats akhe uThoni angithreatenisha ngawo because mangabe umuntu esifazane you need to plan your exit kulomjolo kuwona. Mangabe ubona ukuthi ushadene narcissist izokwenza noma yini ukuthi ungaphumi kulobo budlelwane izokwenza yonke into ukuthi kuvalele amakhono uhlukumezeke. So you really need to plan your exit because kuyacaca ukuthi ebudlalwaneni abantu abaningi bama narcissist abesilisa amantombazane kuyafana mfazi indoda konke nje ziyakhala manje idemon elishi sife sisha lesi ezivumbukayo okay sasikhona kudalo kodwa nje manje sixakile sidlangile. Abantu sebeyajabula mangabe bona umuntu ekhala sebejabuliswa yinyembezi bajabuliswa ukuhlukumezeka nokuhlupheka komuntu. So make sure ukuthi you plan your exit uba neproof awuhlalela ukuthi umuntu angongonye awuhlalela ukuthi ungabi na senti ugqolozela indoda ujamela indoda ukuthi uzodla mekusho yona ungayipheshe ungena imali yakho yokubuya noma thi indoda ikofarishile itrip yakofarisha in ungayi phesheya ku vacation ungenayo imali yokubuya. Wherever you go you must have imali yokubuya ngoba yini ama sell out mantombazane yini enisithengisayo la emadodeni because ni dependa kona kakhulu nincenge yonke into kuyona nincenge yonke into engasi ningane ezincelayo esafuna ukubreastfeedwa. We understand that you must have your own money, have your own cash. Mabu umuntu esifazane uzame ungaphakami mangabe ubona ukuthi isimo asivumi beke weave pants uluku snoop uluka ama blocks uhamba uthengisa amagwinya
Uyazi ukuthi imali abantu abayihola ama-receptionist nakuphi imisebenzi eminingi, abantu abathengisa emgaqweni, they make more money than abantu abasebenzayo laphayana bama-receptionist. Even nabantu aba-qualified, uthola umuntu qualified but uhola imali encane kunomuntu osemgaqweni othengisa ipleti lokudla, wenza iy'ndimbane zemali, uyamdlula lo. So nje ipride ayihlala eceleni, siphusha ipassion samantombazane, siphusha ipassion yokusebenza, siphusha ipassion yokuyimela, siphusha ipassion yokuthi siyakwazi ukuthi thina siyithathe siyise phesheya ngaphandle kwendoda. Ngizoyibeka lapho kanamhlanje indaba yethu isiyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Mangabe ukuthi umusha usanda kuyifollowisha iBuzz SA, sicela ukuthi uhambe uyesifollowisha on our YouTube channel Buzz SA. It's free of charge. Ningakhohlwa ke bakwethu ukuthi ngizoposta kusukela kusasa, phambi kwakusasa ngizoposta a new movie on YouTube ebizwa ngokuthiwa it's Zulu Cinderella. Ngizoposta uZulu Cinderella. Make sure ukuthi you keep on visiting our YouTube channel because there is a prize at the end of the day. Siyanthanda kakhulu.